Siyamikela futhi siyanamukela kuhlelo lwethu iSolva Zothi. Sesiphinde sabuya ke bakwethu igama nguThembi Nkosi Mungu. Umfana ongenayo ibongelo ongibongelayo nami ngiyambongela. Ashila Demet. Yabo futhi udaba lwethu ke la namhlanje esiluphethe luthanda ukuthi libe complicated kakhulu. Into esengiyizwile la angazi noma ngiyaphupha noma kwenzakalani. Kodwa bafuthi into engizwile ngiyafisa ukuthi nani nizwele yona. Sihlangene nosisi la osibhalelile wathi ucela simsize usefisa ukuthi ahlukane nesoka lakhe ngoba usethanda ilungu lomndeni. Niyangizwisa bakwethu. Hayi angifuni ukuthi ngichaze into eziningi ngoba ngizoze ngiyone lento. Ngizocela ukuthi usisi kube uyena ozosichazela. Kodwa ngaphambi kokuthi sihambeni sikuyena usisi, sicela ukuthi ke nenze into right ukuthi ni subscribe futhi ni share ukuze nisikhuthaze ukuthi nathi sikwazi ukuqhubeka sinilethele indaba eziserious, siqhubeke nokuthi sisize abanye abantu futhi. Siswami siyajabula ukuthi usibhalelile wasibiza sikhona sizokulekelela ekuthenini sisolve inkinga yakho obhekene nayo. Cela nje uchazele abantu ukuthi ubani igama lakho nesibongo nokuthi usuka kuphi nendawo. Igama lami nguSinenhlanhla waNkwanyana. Ngisuka eNanda. Oh yeah eMtshebheni phansi eMtshebheni. Ngwasenanda ngokuhlala ngwasenanda. Osilanise nje ukuthi ukhule kanjani ekhaya elinjani, bebekhona abazali? Ngokukhula kahle ngikhule ngingasenabo abazali kodwa ubaba yena bengisanayo kuke nothi umama bengasenaye. Umama washona ngisayingane ngisamncane kahle umama ongizalayo kahle angimazi. Kodwa ubaba yena ngakhule khona kodwa naye akasekho emhlabeni. Ngizokala. So usitshele ukuthi ke namhlanje ufisa ukuthi sikusize kanjani thina? Ngifisa ukuthi ningisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlukane nalomuntu engibambisene naye cause ngihlezi ngimtshela ukuthi angisamdingi empilweni yami sengidinga umalumami kodwa aka-understand akafuni lutho. Ngisho ngimtshela ukuthi angisamdingi uyangitshela ukuthi ayikho leyo nto akukuhlona phakathi kwami naye ekubeni sesiside isikhathi sithandana naye engihlukumeza enza yonke into afisa ukuyenza kumina ngoba eyazi kahle mina sengiyintandane. Mana usho ukuthini mawuthi awusamdingi empilweni yakho usudinga umalume wakho, umdinga kanjani umalume wakho? Into ebangela ukuthi ngithi ngidinga umalumami ngoba umalumami uyakwazi ukuthi unganelisa, uyakwazi ukuthi ngaphezulu ukungi-understanda impilo engiyiphilayo ukuthi into enjani. Awusichazele kahle ukuthi umalume wakho uyakwazi ukwanelisa kanjani, ukwanelisa makwenziwa ini? Ukuthi uyanganelisa umalume empedeni. Okay, awusichazele ukuthi umalume wakho niyathandana naye noma niyahlangana nje ngaleso sikhathi empedeni njengoba usho? Umalume kahle siyahlangana naye empedeni hayi ngoba sithandana kodwa ngiyabona ukuthi umalume indlela enza ngayo ayifani nalomuntu lo engithandana naye, indlela angiphilisa ngayo. Kodwa ngiyabona ukuthi umalume uyena umuntu engibona ukuthi umuntu engimdeservayo. Manje isuka kuphi le yakho nomalume? Iqale nini kanjani ukuthi ugcine sewuthola ulalana nomalume wakho? Okay, ukuqala kwalento le. Okay, umalume ngangihlezi ngembekela ukuthi okay umuntu engithandana naye ngenza u1 no2 kanje. Ngimbekela sonke istory sami ususizi lami lu kanje. Okay, ekuhambeni kwesikhathi umalume wagcina sewumuntu ongivashelayo ezongibheka. Malume ekungibhekeni kwami yagcina ngiphi imali yabona nje ukuthi ngishoda ngasamthi ngagcina ngenzela ngibothi hayibo umalume nkosamazi angikhathalela yini bo. Emva kwalo wagcina sekuyele ekutheni ke manje sesiyabhuka ke manje siphuma out. Wazwa so wena ngokuthi umalume wakho ubekusupporta ngayo yonke indlela. Wasubona ukuthi udeserve ikhekhe lika mama. Yebo. Manje usuyamthanda ngempela umalume? Singiyamthanda umalume nginale ndoda la engihlukumeza ehlezi ngishaya ingishayela ukuthi ngiyaphuza kubeni kodwa yathandana nami yazi ngiyaphuza. Yini ibangela ukuthi ingishayela ukuthi ngiyaphuza ekubeni nona iyaphuza ilalama out. Mina kumele ngi-understand lokho. Yebo umalume wami impela kodwa
unothando kunalo muntu engithandana naye. Umuntu engithandana kahle kahle nje rubbish. Siswami angikujaji kodwa lesimo lesi noma lento eyenzakalayo iyinto eyaziwa njengento eyichilo kakhulukazi kubantu abamnyama ayihambisani nosiko lwethu. Awuboni yini kuyinto wrong ukuthi uthandane nomalume wakho uzohlukana nesoka lakho ngoba uthandana nomalume wakho? Awuyiboni yini kuyinto engahambisani nosiko lwethu thina abantu abamnyama leyo? Hayi lokho hayi ngoba ngingakuboni ukuthi ku-wrong kodwa ebrongini wayo mfethu nami nginesizathu sokuthi ngiyabona ukuthi izenzo zalomuntu lo engithandana naye akanganelisi. Like awekho namanye amajita akushelayo ngaphandle ukuthi mhlawumbe ungabheka kuwona kunokuthi kwenzeka imihlola noma ichilo ekhaya? Akhona amadoda abantu ashema angishila ngaphandle ngifunda ukuqala amanga. Akhona kodwa ayikho ngithi nje osami seke yangenzela into njengomalume. Hayi malume bandla ngiyabona ukuthi hayi uyangenzela ngoba ngiyakwazi nokuthenga ngilale ngidlile nezingane zami. So uthe uba uneminyaka emingaki ngasikhathi niqala lento yenu nomalume wakho? Was 18 years. Okay. So umalume wakho ufike usuthandana nalesoka lakho noma? Wafika sengithandana nalesoka lami umalume. Oh, kusho ukuthi kade nayiqala lento nesoka lakho. Sesisidala isikhathi sana nesoka lami lenza lento elenzayo yabo. Lingakuphethe kahle. Lingangiphethe kahle yabona nje ukuthi mengithandana nalo mengihlezi ngineyingozi ngiyabona ukuthi usekhambeni kwesikhathi futhi ngiyofa ngiphile embedeni lo muntu usangangibolela ngiphila phela umuntu uyambuka nje nithandana naye ubona ukuthi okay futhi into ayenzayo impilo usawubona kahle kahle ukuthi iyaqhubeka imile noma kwenzalani futhi kahle kahle ungafa ngisho ukufa. Isizathu wisona sona ebesenza ukuthi ke wena ungamali ke nje wakwazama ukumala kodwa kaningi ngimali. Yeah. Mengimala athini athi ayikho lonto athi ukuthi kanjani kuyofa umuntu noma kuyofayina nengane yakhe njengoba sinengane nje ina 10 years. So wakwazama mhlawumbe ukuthi ufaka amaphoyisa kulo daba lweni? Badla ngikaze ngwafaka amaphoyisa ngiqama mangaphandle ngamehla uNkulunkulu ukhozi bengimthanda. Ngale kumthanda angibuthi okay babe ingane yami babe ingane yakho babe ingane yakho ngeke ngikwazi ukuthi ngaze ngimfayile amaphoyisa kuze kuyofika lapho. Lo daba engizwayo njengoba manje ngiyaqala ukulizwa ngiyayiqala into enje kodwa ke thina sizibophezele ukuthi njengesolver zothi njengoba sizibiza ngesolver zothi sisolver noma ngathiwa udaba olukanjani esihlangana nalo sisimisela ukuthi ke nawe sikulekelele. So ukulindele yini ukuthi udaba lwakho luzobonwa abantu abaningi njengoba ubize thina nje? Yebo ngikulindele lokho. Awunankinga nokuthi umndeni wakho uzokwazi manje ukuthi wena ulala nomalume wakho? Hayi anginakima ukuthi uyazi uzowazi. So umndeni wakho wona ongichazela kancane ngawo bayakusiza yini? Khona indlela abakusiza ngayo njengokuthi umndeni wabo ingane yakhona noma uyena malume lo? Hayi awukho umndeni wami indlela engisiza ngayo uyena kuphela umalume lo wasangisiza ingakho nje ukuthi ngikhetha yena nginokuthi ngikhetha abanye abantu. So umalume wakho uyena umuntu okusupportayo kahle? Wazi usimele ngilale ngidleni umalume ngoba umndeni wami awungisekeli ngalusa wenzi lutho. Uboyfriend yena akasebenzi? Akasebenzi uyaphanda nje ahambe phansi nosekho into eliqhamukayo mhlawumbe lapho noma kumajalidini noma emzini abantu enje aphandle lapha ngayo nami futhi angisebenzi. So uyothi uma uhleli ucabanga ukuthi lento yakho nomalume wakho khona la ingaya khona noma khona la ufisa khona wena ukuthi iye khona? Lokho ke butama angaze ngicabange kodwa itebe ngisho nje ukuthi umuntu ekahle kahle engifuna ukuphuma ke nolo kodwa umuntu oyena uyena ongisizayo umalume ayikho umuntu. Ngiyazi into engenzayo ayikho right kodwa umalume uyena umuntu osupportive kumina ongazi mengidinga ngidingani mele ngigcobe beyazi intombazane ime igcobe ama cosmetics nani nokuthi nayo yonke lonto leyo. Lokho kwamalume kona ngiyazi ukuthi akuyona into enhle kodwa ngiyathanda mina ukuthi ngiqhubeke nomalume
siqhubeke sithandana ngoba umalume yena umuntu ongiphatha kahle because lo muntu lo kuyena yena ebengitshela ukuthi lapha angiphatha kahle empilweni akangiphethe kahle. Ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke nomalume sithandane ngendlela ebesithandana ngayo. Angikhathalele ukuthi umndeni uthini noma abantu bangaphandle bathini. Ngiyazi ukuthi usakuyona into eright kodwa yena umuntu ongijabulisayo empilweni. Owaziyo usizi lami yonke into ukuthi ihamba kanjani. Ungisapotha ngayo yonke into, ungisapotha ey'nganeni zami, uyangisapotha nami uqobo, angilali ngadlile khona. Uthi wami siyabonga mfowethu ukuthi sithe mangabe sicela sikufonela wabese uyafika la. Ngicela ukubuza bafu ukuthi ngabe uyamazi yini udadewethu lo engihleli naye la? Yazi bhuti wami, yawuse ngiyamazi yabo. Ya Kodwa kwamanje mfowethu ngaphandle nje ngikhuluma into eziningi. Yazi. Sathithwa iCamera la kokuqala nje yabona. Angazi usisi ungibizeleni yabona. Ya nami ngiyazazi nginami nginenkinga naye yabona. Kodwa ke iCamera le iyangithusa bafu. Akungichazele bafu kwenzakalani la, akungichazele mfowethu. Singasixabane nje sisukwa nje. Ngoba mina bafu ngiyayiphuzela futhi ngiyazidakela. Yabo kodwa ke ngiyamhlonipha mama kwami. Kodwa ke amaCamera bafu lawo angizwani nawo. Akungikhulumele bafu kwenzakalani. Kulungile bafu ngicela ukuthi uhlese umoya ulalele ukuthi ucele ukuthi uzowenzani la. Siswami nangu usefikile mfowethu ngicela ukuthi ke umtshele ke lokho ke office ukumtshela wona. Umtshele kona konke mfowethu ilona ethuba lakho leli. Hayi ngikulindile ngempela futhi. Sibo into engikubizele yona la ngikubizela ukuthi angisakufuni angisakuthandi ngoba mengithi ahlukane nawe wena awufuni ukuthi sihlukane mengithi ahlukane nawe vele ungitshela ukuthi uzobulala wena ubulala ingane ubulala nami uqobo. Ayibambe lapho. Uyona into ngibizela yona bhuti wami le. Yona ubizwe mina ubhuti ubizwe mina. Ubhuti ngimbizela ukuthi azosiza le situation engibhekene nayo. Ngoba ngekwazi ukubophisa. Awuyibambe phansi ke imake siswami imake mawengane zami uyeza ngikubizela ngoma ngane zami ave ngikuthanda awusho ungilandela amaCamera nje ungilandela zonke izinto ngoba naku ufuna ubusezweni ngoba naku singiyayidalela kwena ngikuzela ngimini uyangiqhubuza ungenza yonke into. Ngabe uqinisile yini ukuthi uyamshaya wena mangabe ethi hlukanani sikutshela sasathanda? Usho njalo impela. Usho njalo ukuthi ngiyamshaya? Ukwambuza mhlawumbe ukuthi into engimshayela wona yini? Cha mfowethu lona thuba lelo lokuthi sikhulume. Angazi nawe uyangibhedela. Awumbuzanga kanti uzobuza kumina. Siswami akakushaya into uyangishaya ufangishayela ukuthi ngiyadakwa. Okay sisanana ngangadakwa ngoba ngangidakwa kwazi kahle lokho. Ungishayela utshwala yena mephuza hamba yabu elala ama-house labo uthini kena. Hayi bambe lapho. Layela ke ngane wethu. Makuthi into engibezelwe yona le. Layela ngikutshene ngizokutshena ke mina ngizogiva ke mina yes. Ngizogiva mina yes. Ucabanga lamadoda ohamba nawo wena ondiza nawo yabona kwawena nje futhi uyangibhedela. Yes indaba zamathanda nawo wami nomama wengane zami awuhlangani nazo uyahlangana ngoba mina ngimbize la ngifuna ukuthi bangisize kule nkinga le ngibhekene nayo. Ngisibheka isigora noBasista wena uBasista layela ke ngane yakwethu indaba la angazi noma uyakutshena ukuthi unamadoda amangakhe jabe ngobaba wengane yakhe mina. Hayibo qinisele mfowethu. Hayibo uyakutshena ukuthi unamadoda amangakhe laba ngobaba wengane yakhe. Ngiyazi ngakho intombo sana nazo wena. Into esimafika empedeni ivelilane. Esimafika empedeni ivelilane nje. Okay kulungile. Ivelilane nje. Okay ngizoyithini noba uthuni yachiselana. Hayibo angichithi mina bafu. Yachitha lo. Nokusashisini mave yashawana vayaquleke phome ukuthi achithi. Ushaye wana lala. Alala uwanje useseratha la. Mangikhathele ufuna ngize. Phela ngiyaphuza ngiyasebenza mina ngithi angithi ngondlawonya la ekhaya. Ngondlawonya la ekhaya ngithengela igrocery la ekhaya ngiyasebenza. Ngiyavuka kuseni ngemsebenzini. Ucabanza ufuna ngenze njani? Ngiyakhathala mina. Angithi noba uthu mangabe nisendlini niyalo. Niyayicabangela yini ingane zenu ukuthi sibukane? Mangabe nabazali nobabili nihlezi nishayana la. Ngizama ungishaya kize kibe nje usuyicabangela ingane. Ngicabangela ingane ebhuti wami. Kodwa ke ngesimo engihlangabezana naso endlini. Okay mongicabangela ushanta. Ngifike endlini ngisebenza. Ngiphuma emsebenzini. Ngifika umama udakiwe. Ngiyafika endlini akuphekiwa ukudla. Ngiyafika endlini umama udakiwe. Mawucabanga mina imagination yami ithini ngiphuma emsebenzini ngiyosebenza. Lo mama akasebenzi kodwa ngifika udakiwe endlini. Mina ngihambile ngiyindoda ngayosebenza. Ngiyafika udakiwe. Nginengane mina. Mawucabanga uzokuzana endlini. Ngekaqaphuka amabhodwe azophuka. Uzophuka izitsha endlini ngoba ngizomkhahlela mina. Futhi awuzange ungitshele ukuthi ubuye ushiye ingane ungaphekile uhambe uyophuza. Kahle unenkinga yotshwala.
Vele nginenkinga utshwala kuyabuthanda futhi ngeke ngibiyeke ayeke mina. Nginentombi ke mina bafo ke mangibheka noma wengane ke mina mangibheka kahle. Ukuthi ngiyanicela ukuthi silungise lento njengabantu abadala nabazali. Ngiyakuzwa kahle. Lento eniyenza endlini mangabe ninodwa akufanele ukuthi niyenze phambi kwabantu manje njengoba sekhona thina. Ngicela ukuthi ngifuna ukuthi mina masihamba la sazi ukuthi kwenzakalani, kusala kwenzakalani. Sesiwami ngicela ukuthi umtshele ubhuti ukuthi ufuna kwenzakaleni kusuka manje. Kuya phambili. Ayakangichazela ngempela. Okay, sibo into empethe bangithi sifike lana. Angizomlalela. Ngicela ukuthi na ukuthi nayo okay mina sihlukane nawe cause mina sengithanda umalume wami. Wena umuntu esengizophilisana naye. Ungibizela wona bafo ethatha lo muntu ezokutshena. Ukutshena ukuthi ufuna uzohlukana nami. Nawe wathatha amakhamera weza la kumina ukuthi azongitshena ukuthi ufuna ukuhlukana nami. Mfowethu. Ngibuza wena ke manje. Yeah. Lo sisi ukuthathe namakhamera ukuthatha nale microphone yakho wathi za kumina azongitshena ukuthi usesana nomalume wami. Mfowethu. Ake ngibuze wena iyayenza sense lonto? Ayiyenzi sense. Yayenza? Kodwa thina Usamtheni mina umuntu. Ngiyamhlephula ngesibhakela phambi kwakho. Hayi, Ngenze njani? Uzoboshwa straight. Vese ngizoboshwa bafo. Kodwa ngiboshela udoti staff. Yeah. Kodwa mfethu ke usekhulumile manje uthi Uthi angiphinde ucela uphume empilweni. Ake ngimbuze bhuti wami ngifuna ukuzwa ngizwa ngawo kwamanje. Cela ukuzwa ngaye. Uzangithanda? Awusangifuni? Ufuna umalume? Cela umphindele. Angisakufuna, angisakuthandi. Ngeke ubuye kumina uze kubuyela back kumina. No, ngeke ngibuye. Noma ngaqhubeka nempilo mina ngingaqake lo malume okhuluma ngaye bese uba nenkinga. Mfowethu uzwile. Kwawena ke bhuti wami ngiyakuzwa bhuti wami. Uzwile ngithi umzwe kahle uphuma kuyena. Ngiphume ke. Kuphuma kuyena lokakushoyo ngithi. Hayi kulungile. Ngifuna ukuzwa sibonele, ngifuna uvume phambi kwabantu bonke ukuthi yena uyaphuma kumina. Hayi kulungile ngoba ungiveza kuma TV, ungiveza kumabona kude. Njengoba nje sebize thina. Yebo. Ukuthi simlekelele kuwena. Ngikuzwa kahle. Ngoba uyamhlukumeza. Sekuzoba wakho. Phela ungaphinde Sekuzoba wakho yini? Bafo. Seyamthatha. Mina ngizela uzosiza. Uzosiza. Wena ngibona ngathi usizele ukuthi kube wakho. Cha bafo. Futhi ngisafuna ukukhuluma nawe bhuti wami yaso. Cela futhi uvele ungiyeke. Sengimekile uthe uyangala phambi kwakho wasakasangifuni yaso. Ufana nomalume yaso bhuti wami. Yaphuma kuyena bhuti wami yaso. Ngoba angifuni ukuzibona ngibelethele ngibele udoti staff. Udoti staff. Lungile mfowethu. Ngibelethele ngibele udoti staff. Ngiyakuyeka. Angixabani nawe mina ngicela Phumile kuyena mina. ngixabani nawe. Awuthi angithina bhuti wangu nama camera nama TV. Into sengithina kakhulu nama camera nama TV. Angithi manje siyazama ukulungisa lento. Angithi awumlaleli. Hamba lo malume wakho. Uzungangikhumbule yes. Dot staff uzungangikhumbule wena lo wabishi. Bafo. Ungakhululeka mfowethu. Yazini ungakhululeka. Ngiyakhuleka mfethu ngihamba bhuti. Ukhululeka uhamba. Kodwa manje ngiyathemba ukuthi mfowethu uzokuthola ukuthi ukhululeke nawe ngoba usuku. Ngizothola mfethu ukuphumula ngoba ngiyabonga abobhuti bami. Ngokuthi nifike nani izongisolvela lenkinga ngoba abadla bengasolveki kodwa ngokufika kwenu bempumelelo kumina ngoba usevumile ukuthi siyangeka sengizokwazi nokuhamba nasemgaqweni ngikhuleke ngingasabi ukuthi hayi khona ozoqhamuka yabo enze ukube kumina ngaze ngicine ngifa yabo ngifela uthando mfethu ngishiya ingane zami anginankinga nothi ingane yakhe ayithathe angayithatha mithasa kodwa kunokuthi ngihlukumezeke ngiphila impilo yokuhlukumezeka ngibona kuyikona okuright lokho ngiyabonga sisolva zothi ke thina siyawukhuza umhlola bakwethu asi-encourage neze lento eyenzakalayo ukuthi sizumshana ethi uthanda umalume konke lokho esikuzwayo sithi kuyichilo bakwethu kodwa ngesimo sokuthi ke thina singena la kuthiwa singene khona silungisa lokho esicelwe ukuthi sikulungise njengoba ngeke ngasho ngathi ngeke sikwazi ukuthi singene odabeni lakhe usisi nomalume wakhe uyabona size ukuzolungisa lokhu acele kona ukuthi simlungisele kona kodwa lokho esikufica namhlanje ngiyaqala ukuzwa ngimngaka nje angaze ngayizwa into nje ukuthi umshana uthanda umalume ngale ndlela nokuthi ayikho enye indoda ayibonayo ngaphandle kwakhe uyabona so bakwethu siyacela ukuthi ke nawe uma unenkinga noma ngathi inkinga kanjani usibhalele sizawufika sizoyisolva leyo nkinga yakho ningakhohlwa ukuthi ni subscribe iphinde ni share futhi ngoba ngasizakala abaningi ngokwenza njalo baningi abantu abanenkinga ehlukene mhlawumbe umunye unenkinga ecishe ifane nalena angagcina sesizakala ngokubuka kwakhe le episode siyabonga